I think ngalelanga besingakayiqedeli le yamathambo ngoba besakhuluma nje maye by ingredient. Yes. So I think mhlambe singaqala Okay. we introduce le episode ngokuqedela leli. No problem. Yes. Yes. Yini osiphathele yona ke namhlanje mfundi? Namhlanje yabona nginawe shaqa ngifuna ukukuphazamisa namhlanje. Mina ngizobe sengiba nama questions based on into zokusiphathele yona namhlanje. Okay. Yes. Yona ngicabanga ukuthi into epractical Yeah. ngoba according to food science you are what you eat. So introduce leyo nto ethi what you eat ixhuma la besikhuluma khona ngamathambo. Uyakhumbula ukuthi ngashare ukuthi mangizofundiswa something bekufika amakhehla amathathu. Yes. Yeah. So each time nje makukhona into ekufanele ngitshelwe yona kuba ne-visitation kanjalo. So this time sengitshelwa nge-ritual ekufanele ngiyenze manje practice ngaleso sikhathi. Yeah. So kuqhamuka qala mawufunda encwadini kaDaniel kukhulunywa ngeangel eyabanjwa emkhathini. uDaniel wayithandaza kune-answer ayifunayo kuNkulunkulu. So yabanjwa angel ithunywa uNkulunkulu ukuthi izomnikeza i-answer. Kwagcina manje eseyithola esefaste 21 days. So i-angel mayireleasewa uMichael uNkulunkulu uthumela le angel uthawu yini uDaniel usaqhubeka uyathandaza ngani sithumela i-angel. So mabethi bayabheka bathola ukuthi banjiwe le angel. Yeah. Sekuthiwa ke hayi Michael hamba uyikhulula uyilamulela. So kusho ukuthi ke according to the Bible kuvela ukuthi kunale realm le esingacabanga ukuthi i-second realm, second heaven la i-angel yabanjwa khona. So lana ke mangizo introduce kule ritual ngiba ne-vision, ngibona leyo realm leyo ku-Ephesians chapter 6 khona la kukhulunywa ngayo verse 12, 13. Okay. Ukuthi we wrestle not against flesh and blood, against principalities, powers, Yes. So kule vision iyehla ke le realm le izolingana ne-level ye-room angihlala endlini ku-bedroom. So mangibheka lapho kune-being, kodwa mangithi ngiyambuka lo muntu ngidiscover eBhayibhelini ukuthi ubezenza uNkulunkulu nezinto akade ezisho. Okay. Uthi ungenzele example ngama-Islam. Okay. Ukuthi ama-Islam every day ngo-10 to 4 AM wayeuze kunokuba ne-sound lo yeah bayathandaza ngaleso sikhathi. So usethi-ke yabona ke mabenza kanjalo labo bantu nanoma ubani osuke communicate naye ngaleso sikhathi yena khona asuke aphethe lokho abakucelayo bese yakudiliza. So mawusifunda ku-Isaiah, Okay. Isaiah 14 so that sizoba nesithombe sakho. All right. Isaiah chapter 14. Yes.
mina masuka ngibungishilele latshe lela. Hayi selalahla. Verse 12 Yes. no 13. But how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which did weaken the nations? For you said to yourself, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yabo? So uyabona ukuthi le realm ivela iwubumnyama. La ukhuluma ukuthi uzokwehlisa noma yini esuke icelo. Yes. So mawufunda la verse uthi I'll be like the Most High. Uyabona ukuthi sicela uNkulunkulu thina. So how can usathane kube futhi alethe izinto esizicelayo? So la usekuvezile ukuthi I'll be like the Most High. Uthi I'll ascend above the stars of God. So kusho ukuthi iyo le realm. So then ke isiqhamuka lento ke sekuthiwa kimi ke njengoba ulathina ke eminyangweni nawe kuzofanele njalo every day without fail 10 to 4 esekuseni njengalesikhathi lesama Islam. So eminyangweni khona into ebizwa ukuthiwa ibhulu. Okay. Ushaya ngale nduku le eme kanje. Awushaya uyithe ukhanjeni. Usebenzisa amanzi abandayo. Ushaya ikhipha igwebu. Iyadliwa noma ungena entwasweni. So kumele wenze sure ukuthi udlala igwebu, udlala. Okay. So sengitshelwa lapho ukuthi ke le one of amaskali lawo enginawo noma isiphi ke mhlawumbe engifuna ukuthi lese mhlawumbe ngifuna ukuconsult abelungu bebala. Right, kushuthi kuzomela ngigrade ifake kule book. Okay. And then kuthiwe isithakazelo sakaXaba kuthiwa uShwabadi. Yeah. Washwabadela inkomo neimpondo zayo. So bese kuthiwa njengoba kuShwabadi kusuke kushiwa yini into eShwabadela inkomo. Yabona nje mawubuzwa into at random nje kanjalo ukuthi ngiyacabanga bese ngiyatshelwa kuthiwa no into egwinya inkomo iPython. So fanele ke uthole iskeleton se Python usihlanganise nalithana. So inature ye Python iyakwazi ukuthi idonse yabo inayo nje ability yokuba magnetic. Yeah. Uyabona nje kunezitori ezinokwenzeka uthola ukuthi umuntu we-truck ube-drive i-truck wezo nje sephathwa isisu. Agcina kanti bizwa yona. Yeah, yabona that ability leyo. So leyo ritual ke uthi amangizofaka ithambo le-Python ngifaka nalesikali. Ilesikhathi ke mangishaya la ngikhuluma ilesikhathi ngithi ke ababibala beze consult. So iPython izobidonsa kanje. Then introducewa kanjani ke ngesibongo ukuthi yasizwe isithakazelo sakho ukuthi uShwabadi. So now every day fanele uyidle lento uShwabadi. So ngoba uyawathola amathamba khona
ayinto nje ebaluleke kakhulu kwabazi unyanga bazimithi. So then ke angithi ubonile ukuthi ngibe sengenza research nami according to the word of God. Okay. Indaba uSathane ebengenzisa zonke lezi zinto. Yini imfihlo yakho? Njengoba inyanga hamba wayolanda amandla phansi kolwandle kuya naleli tshe leli. Mhlambe ngifuna ukuthi before ususichazela ukuthi do you think uyini uSathane kwenzisa zonke lezi zinto lezi. Ngifuna ukuluza ngale because ngiyazi abanye babe nama questions amaningi kakhulukazi ngale yetshe. Itshe belisebenza kanjani? Itshe yabona nje njengoba ngibamba ifoni mangilibamba ukuthi sengizosho lokho engifuna kwenzeke, then mhlambe ngithi aliduma izulu aliguqubani, mhlambe ngizosho nje kathathu kodwa kunganake umuntu ukuthi into nje engiyenza. Yes. Bese liyaqala ke qala kusuke lento bathi sishingishane yabo. Uyayibona le Ngoba lokho ke lizovela nje ligubezela. So as long as ngisaqhubeka mangakasho ukuthi hayi akuphele kuya ngami nje ukuthi ufuna kwenzeke isikhathi esingakanani kwenzakaleni. and izinto kuyinika yilo lelitshe beyilast isikhathi singakanani? Ukudemonstrate nje. It was just for a demonstration. Yeah, angithi manje abangani bami abaningi abakade beyinyanga bekuwamakhehla amadala. So manihleli ninonke iyayibe khona lento yokufuna ukudemonstrate ipower kwesinye isikhathi nishare nifundisane okuyi. So nawe uzoveza lokhu Wazi. onako okwazi ukwenza. Una question? Hi, so far ndisa. So far it's right. Okay. Yes. That's the comment from this. Yeah, so ama-questions ke araiseka lana ngithi uyakhumbula last time kule episode Yes. kubonakele kakhulu ukuthi konke lokho bengikwenza nje bengajabulanga kuyinto nje ongeke uthi into normal. So mase sikhuluma ngalethu ya what you eat, yabo. Ngifuna ubuke la. Ngithi yabona. Yes. So iskala ngithi sisuke siphelele. Bese siyasikwa la. Ube ugebhezi. Uke wezwa ke kudala kuthiwa oShaka nobani babencinda ngalugebhezi. So kusho ukuthi kimi introduce kanjalo lento. Njengoba isiba le part of the ritual ya daily. So kusho ukuthi kodwa yabona ukuthi ngiyayiconsume ngiyayidla. And then eating food science ya what you eat, yabo. So naye mawuthi uyabuka la kunale layer ekanjalo. Right ke. So angithi nami sengikhathazekile ke sengiyitholile salvation kodwa manje ngisenembuzo. Manifundisi le layer yakho le akusiyo natural awuzalwanga nayo. Ngizalwanga nayo. I-appeara manje. Futhi into engathi mangikhumbula kahle iqala ukuvela ngo-2011. Kodwa mayizovela kanjalo
bekuyifury kahle ngibe nenye ivision khona lapho olwandle ke manje ngibona ngiphakathi nolwandle sekuvele kuqhamuka nje idragon ifuna iyangisqueeze kanje ifuna ukungiphaqaza ngithi mina ngisindiswe ngo-2007 yeah kulo 2007 bengilo ngibhodla yazi ukuthi izangoma nezinyanga ziyabhodla bengilo ngibhodla from 2007 up to 2011 so ngabala from 2011 so kusho ukuthi le kingdom ibisakwatile so kahle kusho ukuthi bekufanele kulela phupho ngizobulawa because kusho ukuthi information engihambe nayo nje i-at risk ukuthi izoloku ivele yabo sathana akafuna ukuthi into zakhe zaziwa nje phezulu so iyangiphaqaza yabo mayingiphaqaza kanjalo ngibe namandla ke manje ukwazi ukuyibamba khoselele be free so emva kwalokho ke mangiqeda ukuyilahlela kanje bese uqala ngiyibona ukuluma la bangathi khona into enyakazayo yabo mangiyibamba kanje bese ziyaphuma lezi zinto ngathi ama earthworm yabo so kusho ukuthi into engiyibukayo ukuthi ngalesi sikhathi ingisqueeze kanje kusho ukuthi kuno poison ebekufaka at the same time ingisqueeze yabo mhlambe nje kusho ukuthi ekseni babezothi bayangivusa nje awusekho kanti uyayiprova ke nalapho uNkulunkulu mayethi greater is he that is in you than he that is in the world yabo so yahluleka ukungibulala so yavele yaqhamukisa ingaka noma ibilokhu nje develop ivela iphela iphinde ivele iphela so ngaleso sikhathi ke izinyakazo ngithola sengithandaza ngama-tongues khona lapho kulelo fish ngithandaza ngama-tongues kabashanda angidonsa sithi phaq yabo sure hayi bese kanti sengiyaphapha yabo bese ngiyabona ukuthi ngoba ngangeke ngayibona la ngale kuleya vision ngayibona iseningi ngakhona ukucalculate ukuthi ihambisana nayo le fury le yalapha yana hayi qhubeke so i-salvation you work it out angithi yeah work it out and a case yami i-deliverance ibingeke nje ivele ibe once off yeah kuleyo journey uNkulunkulu ungifundisa i-deliverance through mina kwezinye izinto ngithi ngithandaza kanti sekwenzeka ne-deliverance so ngelinye ilanga I was praying ukuthi ngizokhona ukuthola ukuthi isuka kuleyo isikali I was praying bese kuba ne-manifestation nje emzimbeni yabo mangithi ngiyalalela umzimba bese ngizwa uqina la ukhakhayila uqina njengalo ithambo so ngirole phansi lapha endlini some praying ngibamba kube ngathi kuba buhlungu nekhanda yabo mase ngiba ku state nje se right bese ayakhuluma umoya engcwele athi i-counter attack lento manje yakhumbula ukuthi wena awudla ithambo lomuntu yiloko manje
elivukayo emzimbeni, because ingikhathazeke le nto bona ukuthi bese ngikhohlwe nokukhohlwa ukuthi angenza nento kanje. Sengiqala ngenza ama-prayers, I'm studying the word. Lesweni ke sengizodiscover ukuthi bakuzothi uSathane mayezo introduce even namathambo, even naseBhayibhelini khona la ayesetshenziswa khona. Bawungathi uyabheka uElisha the prophet. Yes. 2 Kings. Yeah. Yembweni idle amathambo lapha naleza ikhathi. Yini ngathi uyalihlalela? Mina ngicela ukubuza amathambo niwadla ephekiwe noma niwadla raw? Uyaligrate nje libe upowder. Oh. Yeah. Then udle low powder noma ufake ekudleni? Awukhotha njengoba usukhotha ino. Konje for so kuyini ukudla yini leni ithola ethambeni? Yes, yakuyo ke manje la kuse. Oh, yiyo lo ufuna ukusivulela wena. Asamele ngolizama. Angithi Sathane copycat. Ufuna ukuzama? Yeah. Okay. Ma uke wa consult enyangeni, uke wa enyangeni. Angazi Lo kwazalo. Wena ithole kamnandi insindisi. angazi mbaya. Azange ulandwe nje, ulandwe kamnandi. Hayi lo phela hayi. Serious? Yabona ke mina njengoba ngilandwe kanje ngibuka ke ukuthi insindiso inamandla. Yeah. Mayikwazi ukungixebula endaweni kanje. Ama rituals la. And uNkulunkulu mayethi uJesu is our savior. Akabekanga icondition. Uthe mawuzongilandela nje mfana wami. 2 Kings 13 verse 20-21 ne? Yes. The prophet le iyashona. Ithi and Elisha died and they buried him, and the bands of the Moabites invaded the land at the coming in of the year. And it came to pass as they were burying a man, that behold, they spied a band of men, and they cast the man into the grave of Elisha. And when the man was let down and touched the bones of Elisha, he revived and stood up on his feet. Elizwe amathambo prophet Ovuswa yiyo. uvuswa amathambo wama mpo ngenyawo ekade sefile kodwa prophet ifile kade Uvuswa amathambo umuntu ofile. Oh, yilento ke yenenza nidla amathambo. Yeah, kusho ukuthi ke uSathane ubazi ukuthi something ngamathambo, kusho ukuthi ipower emathanjeni ayifi. Ish. Kodwa asikwazi lokho thina ngithi. Kodwa uNkulunkulu njengoba ekubhalile uyazi. So that is why ke mawuthi uyafunda ubone uNkulunkulu ecashisa isidumbu sika Moses mayeshona khumbula. Yeah. Ukuthi wathi akakhuphukele entabeni watshela iangel ukuthi akube yiyona egadi isidumbu. Cela sifunde kuJude 1 verse 9. Nemfihlo emathanjeni. Jude. Hey. Amsho manje athi uyathanda ukubuyela engekubuyela into lefana lezi. Angizwa. Ngishathi uyathanda ukubuyela engekubuyela kanjani back. Awu. Ayisena value. Sengiwathestile amandla kaNkulunkulu far beyond lawo. Verse 9. Jude chapter 1 verse 9. Yes.
uthi yet Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses. He dared not bring against him a railing accusation, but said, the Lord rebuke you. Awuzukuthinta nje umzimba kaMoses. Awuzukuthola. So angithi uMoses bekuyiprofeti kaNkulunkulu. Yes. Ngikhumbula ukuthi wenza ama miracles angakanani. Hlukanisa ulwandle. Kuninga kwenzile. So uSathane befuna ukwenza izinto ezizolahlekisa abantwana baNkulunkulu. Uyazi ukuthi bakhulele Egypt background yabo. Baboke wonke ama customs ase Egypt ethandaza iThixo yabo. Ekhonza imzimba yabo. So kusho ukuthi ukube waveza uNkulunkulu ukuthi umzimba kaMoses ungcwatshwe kuphi. Yabona ukuthi bebezoworshipa lebathuni. Abanye bebezonza ama rituals bayogubha. Bafune nje isandla sakhe ngoba sasenza ama miracles. So that is why mawufika enyangeni uthola kunamabhodlela kanje yabo njengalawa okukhena nalo ama mayonnaise. Ubona wena kuwupowder kuvaliwe. Kanti isandla mhlawumbe scrushiwe yabo. Ubona nje umuthi. Uyabhala lapha ufaka i-code name lapha ukuthi isothamlilo. Umuntu bizwa ngesothamlilo. Hayi manje futhi mhlawumbe lacela ukubuza kancane. Mayela amathambo nenwa like unasithi like mhlawumbe nowalanda mhlawumbe lene emathuneni or abantu nje ababulawiwe. Ama cases maningi. Khona abantu nje aba specializer ngawa ama parts. Ukuthi bona mawufaka iorder bayeza bakulethela. Awufuna kwama miscarriage lokhu njengoba ke nithanda ukuthi into zenziyele phezulu. Laba abasemateksini banokuthanda ukuthi amateksi mhlawumbe ahambe nga double yabo. So kunokuthatha khona aba specialize ngento ezikanjalo, even nalabo abasebenza khona lapha la kudetiswa khona. Yabo. So especially lokho kwama twins. Akuthiwa double nabathatha lento. Njengoba labo abatrendayo njengamanje bathi thatha lento ayinamgosi. Kodwa ama ingredients abawazi. Abawazi after rapture zonke lezi zinto okade uyithuma seyizothuma wena. Ngoba kuzobe sekuyisikhathi se-lawlessness. Umthetho we-right standing, umthetho kaNkulunkulu bazobe sebewudisregarda ke manje bazokwenza noma yini. Yazi ngizothanda ukuthi nakuleyo sithi ukuyiboleka kancane le yokuthwala. So experience izinto eziningi. Mhlawumbe abanye abantu ngiyazi ukuthi abanye sokugcina sokube yinto enjengestyle nje abanye abantu bayazi yama consequences zokuthwala and stuff like that. Abanye baze encourageana. Omunye umuntu abone nje awu imali gaga hayi as my advisor hayi nawe ambuke uyithatha lento le sizokusebenzela. Ubungozi bokuthwala mfundisi mhlawumbe obunye ngaba ukuthi mhlawumbe asibunaki. Kungaba yibuphi obunye engaba ukuthi mhlawumbe asibunaki nje. Bujule kakhulu. Usho ukuthi ma i-conscience yakhe isuke yazi ukuthi lento yenzayo ayikho right. Kodwa uyayiviolate. Yes. That is number one. And uyazi ukuthi it's not from God, yabo. When uhluleke ukulinda isizini yakho, ukulinda isikhathi sikaNkulunkulu. Ezinye izinto uzoyithola ungakabi matured.
so kusho ukuthi ujahile. So uSathaneke usuke vele esebenza ngawe uyi-destroyer yena. Uyazi ukuthi uzoyithola lento, uzoyidestroya wena, umenzela umsebenzi ube lula. So kusho ukuthi kuzokwenzeka-ke ufe before time. Kungakabi isikhathi sakho sokufa. Ngalesikhathi kungakabi isikhathi sakho sokufa, mawufa before time, abenza lezi zinto bayakusebenzisa nawe. Leso sigubho siphethe usungena kuso, nawe bayithuluzi. kuthiwa kade sikulandela ama clients, sufile manje. So nawe hamba ulanda, hamba ulanda nawe. Awukho ngithi awuyanga ezulwini, wenzanga intando kaNkulunkulu. Ayikho angel efike yakulanda, ufike nje mawuphuma emzimbeni nawa lamademoni akulindile. So Khona abanye usuthi bathwele kodazi izinto abayifakile ivezayo ukuthi hayi lo ngathi uthwele. Mhlambe yiphi enye indlela distinguish ukuthi hayi lo ngathi uhamba kwekhathi. yeah, so angithi uyazi ukuthi nazo izinto zokuthwala mina eminyangeni beyingaka introduceki le yokufaka. Ngithi mina ngibenzela lokufaka la ezibhande. Lokho kungena la akubonakala ngithi Uyaqoka nje. yeah. So manje kuhamba nesikhathi useyakwazi umuntu ukuthwala isithwalo sakhe sisewashini. Ukuthi i-Rolex ikhishiwe ngaphakathi kufakwe lento kwafana. Yo. So noma uzwana naye uwesifazane ubona iwashe lihle, ayikho Kanti into, isihlala kujewelry. yeah, ayikho into ezokukhombisa ukuthi lo muntu kanje. Futhi uzokwenza sure ukuthi yonke into yenzeka ngama terms akhe. Kodwa language uzoyizwa. Akukho ekuthini ithemba inkulu ebantwini abathwele. Futhi abancane i-level ye-pride Phezulu. phezulu. So it's one of the things. Yona ngesithi bengayinakile lokuthi nje uyibonile iwashe lihle kanti yilona leselenza umsebenzi. Ngoba manje uzothi nemuntu wesifazane, uzothi umuntu wesifazane sebona lento la. Lokula. Vele zomsola. Kwesinye isikhathi ke nalamabhande lawo, amabhande lileya. Nakhona liyafuna lifakwe For something. ukuthi le bhande le 14,000 Yo. kodwa lifakiwe. Manje baba if kungayenzakala, let's say lo muntu lo othwele ne ufake leyo watch leyo and then ahlangane nabotsotsi bayomthathela ngithi bayithathe leyo watch leyo, kuzokwenzakalani? Bazothi phela mabeyivula bathola ukuthi awu Izoba sebenzela yona noba izobuyela back kumuntu wayo. hayi bona ngithi abazi ukuthi yini. Bazonyanya nje ukuthi yazi Oyini la. so kodwa yena uzobuyela kumuntu amenzela kuyo. Oh, okay. Ngithi usuke senemali vele. Okay. Mhlawumbe belithathe lelwashi nje aliphathe kahle aligcine nayo lo suke ingamsebenzela mayisikeni. Mhlawumbe angalivuli nje yabona hawu lelwashi ngathi ngasemntini. Yeah. Mhlawumbe abe neclue ukuthi hayi Qo. Exactly. ukuthi yawuthi ngiqhubeke nalo. Yeah, algqoke naye. Yeah. Oh. So angithi alina covenant naye. Kuye mhlambe lingamdisturba ukuthi liyamsinda or mayisebantwini axabane nabantu phela loyana naye uzobe uzomkhesa. Ngoba lento yamazi umnikazi. Yeah, so izomvukela nje naye. Mhlamba ubona ukuthi hey, yasince ngathola le wash izinto zami ayisahamba ngalendlela, yabo. Uzokhona zokubona ukungahambi kahle. Ngoba lo thathelwe leyo wash ukhokhile phela. Yeah. So ngeke avume nje ukuthi livelele
ihambe kanjalo. Okay, ngicela ukubuyisela emuva kancane baba ne. Yes. Ukhulume ngendaba yokuthi umuntu maye ethwele ne uyashona before time, right? Then mayishonile ke leyo before time uyahamba naye ayokwenziwa isigubhu or whatever. But naye uzosebenza uzoba isithwalo ngokwakhe, angithi. Then masithi ke manje umuntu ushone okwamampela. Mayishone okwamampela umuntu uyenzani? Uyahamba ayezulwini afike agwetshwe laphayana noma uyahamba ayezulwini afike ahlale abe ku standby waiting for us or alindele uNkulunkulu ukuthi aze abuye then sizogwetshwa sonke noma bayachubeka bayagweba khona laphayana phezulu. Sabe isigwebo. Isigwebo ngathi okay. Ngizokhuluma mina ngenye testimony nje ngayizwa ngomunye udokotela osindisiwe. Uthi into ayi-observile yena ku-service yakhe abantu abashonela esibhedlela uyakhona ukubona ukuthi lo kusho ukuthi ubengasindiswanga, lo kusho ukuthi usindisiwe. Lo ongasindiswanga kuba ne-struggle, uyakhala even mayeseshonile thola ukuthi uba deformed, yabo. Kunezinto akade eyibona e-struggle elwa nazo. So ileso sikhathi lawo ama-beings lawo azombamba same time. Angithi isoul yakhe is not saved. Yabona ukuthi vulnerable kangakanani. Akekho saved. Isoul yakhe isingaya anywhere la uSathane efuna khona. Yabo. If ukholelwe edlozini, uyabona ukuthi edlozini kuyaye kuthiwa umuntu kulabo benza umsebenzi kuthiwa uyavela lo muntu uthulambile uyagodola ucela bamenzele umsebenzi itiye azokwazi ukungena edlozini. Uyabona ukuthi lapho ubani oshaya umthetho lapho, yabo. So uye la kade khonza khona, obvious yabona ukuthi akusike ezulwini. Yeah. So bese kuba ile experience yalaba ke abashona besindisiwe. Uthe lo doctor mayibuka isidumbu somuntu oshone esindisiwe, umbona la ebusweni ngathi uyasmile. Yabona nje ubuso bakhe abukhombisa struggle, ngathi uzokhuluma, ngathi uzovuka. So lapho kuyakubonisa ukuthi leso sikhathi yena umphefumulo uphuma emzimbeni, ama-angels akhe, ama-ministering angels afika azobamba isoul yakhe because already soul is saved. So angeke avuma ama-angels ukuthi isoul yakhe iyosetshenziswa kwa darkness. So kubaleka kwensindiso ukuthi your soul should be saved. Iye la abantwana bakaNkulunkulu bebakhona, bahlala khona, belinda khona. So kubaleke lapho kakhulu nje ukusindisa. Ngazi noma ngiphendule kahle. Ngifuna ukwazi le part yokuthi if ngisindisiwe ne ngiyahamba ngiyohlala noNkulunkulu, then lo muntu lona onezono uyahamba yena ayogwetshwa Clara noma uhleli laphayana umele abanye. Into engizama ukuyazi baba ukuthi sekuyagwetshwa Clara na noma kusalindi ukuthi kuze kubuye uNkulunkulu, kuze kubuye uJesu. Yes. Yeah, no, isikhathi se-judgment noma ngakayenzi i-research kahle nokuthola kahle ukugayideka okuproper. Kodwa engikwaziyo engi-understandayo ukuthi mawungasindiswanga awukho kumesi kaNkulunkulu. Kwa darkness anything ayenza
ayenze ayina njengoba ngisho lapha ukuthi bakubuyisela esigujini angithi kuya ngokuthi yini lo obubhizi uyenza okade uyi-initiate kuyo yabo njengami zikhona izinyanga ezingihalelayo ukuthi yabona lo ngoba udlule intweni ezikanje futhi masingathola ithambo lakhe masingatholani yakhe because udlule into kanje kusho ukuthi if angisindiswanga bekuzoba lula ukubathole bangithole esebenza ngoba ezinye izinyanga ngavele ziyafa azifa ukuthi vela isindiswanga isayosetshenziswa ezinye ezikwenye rank irank engaphezulu kwakhe because lapha eminyangeni awuvela utshelwe yonke into uma bekubona ukuthi uyawalandela ama-instructions imfihlo uyayikhipta balokhu bekuvezela izinto balokhu bekuvezela kuya ngokuthi uyaphasa yini ukuthi uyayigcina imfihlo so abanye banokusebenzisa nje amafutha omkhovu ithambo lomkhovu abawazi nokuthi umkhovu into enjani kodwa uyinyanga uyisangoma akazi ukuthi yini isothamlilo isothamlilo nje ungathini ngisazi ezilwaneni zonke yini into eyotha umlilo kati ikati ikati liyawotha umlilo yini esandumlilo vele iyakwazi ikati ukubasa umlilo liwothe hayi usho from ukubasa hayi lutho libasa yabona ukuthi umuntu kuphela okwazi ukubasa umlilo awothe that's why bathi sothamlilo akusisiswa sothamlilo so mabethi isothamlilo so basho umuntu oyisicebi cha basho i-code name ukuthi wena ungezwe ukuthi kukhulunywa okay let's say bathi masingathola isandla sesothamlilo kahle sokuyi language amenzela ukuthi nga-understand i-language yabo it's a code name yaleyo nto ukuthi awusakhulunywa ukwenza ucabanga ukuthi nje awumuthi nje kufana naloko bathi sadawan ebuhlungu nje izuso buhlungu ukuthi mabeyidescribe mawungakazi uyaye kuthiwa hayi isilwane nje masihamba sivuza igazi sihambe khona sishiya igazi kodwa mawusuya practically umuntu wesifazane okade pregnant sure bamvule ephila no bese bathatha le fetus le umntwana so ingakho ke angithi usuke ngakho uyayibona abanye abantu banokubona into emfishane uthola ukuthi uhleli kanje uyaqalasa mase le demon leli eli-inspire ishayo ukuthi yenza lento angithi alina body lona yabo so lisuke lifuna umzimba elizofika liwupossess lisebenze ukuvuka kwayo ke lento ngoba ispirit asinayo legal right yokusebenza without a body so bakwenzisa lama rituals so that uzokwazi ukuthi wena ngezandla zakho nange consent yakho benzele azongena la bese akwenzela lento oyifunayo kwenziwa yini vele ubona ngathi lezi zinto zama rituals kugcina ngathi into yazo nje i-fast ukudlula izinto yabona for instance njengoba ubusho nje sothi wawuphatha leli itshe leli ukhulume maqede bese kwenzeka lespin lesomoya lesi kodwa mangathi ngiyathandaza ngithi ngifuna kwenzeke leso spin angeke kwenzeke kwenziwe kube ngathi lezi zinto zama rituals ngathi so fast ukudlula izinto ezigenuine angithi nje mase kuthiwa wena uyindoda ukhulile angithi yabo ukuthi udlule intweni enzima so mawudlula kuyo khona into oyifundile yeah uphuma
nelesson ozosiza ngayo omunye umuntu. Yes. So ngale usathana akafuna ukuthi ufunde. Ufuna ukuthi lento yenza isheshe ikudestroy. Okay. That's Because mawungathi wena umfana wakho umncane na 6 years yeah. akakamili intshebe. Kodwa uhlale kubona usebenzisa razor. Yes. Ungamiyeka yini wena esenza njengawe ayishef ngerazor engenentshebe. Uzoyilimaza. Ngithi ugijimela esandleni uthi hey wenzani. So usathaneka akenzi kanjalo. Uyakuyeka nerazor esandleni. Uyilimaza. Ngoba ngithi razor ngamsika umntwana. Yeah. Wena njengokuthi uNkulunkulu ubaba oconsent ngathi. Yeah. Uthi hey lento egijimisayo usase na 6 years. Angeke ukwazi ukuyihandlisha. Into ongakwazi ukuyihandlisha mawusuna 21. Yabo. So ingakho ke zenzeka lezi zinto. Kungathi ziyashesha. Vele kufanele zikudestroy. Kufanele zidestroy. Angithi uyezwa nje bathi akulaleki mawunemali. Yep. So umzimba mawuhlala ukhathele obvious uyawubulala lo mzimba. Immaturity yokusebenzisa imali ayikho. Awuboni ukuthi ubulala lo mzimba. Yeah, ne. Ndamfundisi singakuvaleli ngaphandle nakule ufuna usiphathele yona yes. No lana nje beng just sharing ama scriptures engo discover ngendaba yethambo. Indaba yethambo ngiyibuka lana ku Matthew 14 verse 6 to 13. Ngirelate kakhulu ke nale ritual kwakuthiwe ngiyenze mina. Yango 10 to 4 ekseni. Yabo. Kodwa kwakuthiwa uvuka kwenzeni? Ngithi sengifaka kulento abathi ibhudlu. Oh leyo ukuthi mele Yeah. So ngithi is really food science you are what you eat. Yeah. So ngibuka ukuthi bengikwenza ujabulisa uSathane ukuthi ngilandele instruction. Kodwa le scriptures veza ubhlungu uJesu kade ebuzwa. Bangenza lento. So ngiyazi ukuthi bakhona abanye abakwenzayo abayinya. So ngiyacabanga ukuthi le scripture nabo kuzobasiza mhlawumbe usizwe. Matthew 14 verse 6 kuya ku 13. But when Herod's birthday was kept, the daughter of Herodias danced before them and pleased Herod. He danced before them and pleased Herod. Whereupon he promised with an oath to give her whatsoever she would ask. And she, being before instructed of her mother, said, give me here John the Baptist's head in a tray, in a platter. And the king was sorry, nevertheless, for the oath's sake, and them which sat with him at meat, he commanded it to be given her. And he sent and beheaded John in prison. Selinqanyulwa esejele. Uyizwa lana lithi this daughter Herod danced before Herod. Yeah. Yabo. Secela ikhanda. Yeah. And then it pleased them or Herod njengoba kade futhi idanse kamnandi. Yes. Asibuyele kule episode. Yakhumbula ukuthi ngiphansi kolwandle. Bekuyi kingdom kuyi throne. Yathi le ndoda lapha ngaphansi yathi ifuna ngigide. Yes. Ngijabulise masidelile izongidedela. Yabona ukuthi nala intombazane yadansa. Yamplease ngedance yayo.
so yabo ukuthi iyaxhuma nalento Yeah, yeah, kusho ukuthi ngaleso sikhathi dance game leyo lokuyagida bekufana neoath engayazi ukuthi safanele imanifest njengoba isiza as a ritual yango 10 to 4 ukuthi sekufanele nami njalo ngo 10 to 4 ngibe nekhanda njengoba le ntombazane icele ikhanda yes so but whereupon he promised with an oath to give her whatsoever she would ask angithi nami mangikhuluma lapha ya whatsoever engifuna ukuthi kwenzeke ngesikhathi ngidla lebhulu ukuthi kuzokwenzeka angithi akuzeke abazoconsult abasuka kude abaphethe imali abelungu ama-BNB nani ngithi uyayidetermine lento ukuthi ufuna ukuthi whatsoever she may ask yabo then verse 10 and he sent and beheaded John in the prison and his head was brought in the tray given to the damsel and she brought it to her mother and the disciples came and took up the body and buried it and went and told Jesus yabona naye kaJesu kinda they went and told Jesus ukuthi John sikhanda selinqanyuliwe ikhanda lakhe linikezwe indodakazi kaHerod the king. Go to verse 13. When Jesus heard of it, he departed thence by ship into a desert place apart. And when the people had heard thereof, they followed him on foot out of the cities. And Jesus went forth and saw a great multitude and was moved with compassion toward them, and he healed their sick. Kodwa yambona verse 13 ubhlungu abuzwa. Kwamenza ukuthi ahambe ayohlala yedwa ku desert. Ushuthi wayekhala. Because cousin yakhe le John. And yakhumbula according to the Bible uJohn uyobe prepare indlela yokuza kaJesu. Yes. Usenqunyiwe. Ikhanda lakhe liku kingdom of darkness celebratewa ngalo. So ke naye le oath yayibona it was given to this ukuthi uHerod uyavuma ngoba ioath le yabo njengoba edansa kwenzeka ioath uthi mangingakudansela uzongenzela noma yini ngithi Yes, whatever you ask. yeah so ke nakimi ke ngadansiswa lapha phansi kolwandle ngokugida kodwa so kusho ukuthi manje leya oath lokugida lokukhamisana neoath ebengingayazi mina ukuthi ke njengoba ngiyile ngagida ngavuma kusho ukuthi mase belifuna ithambo ukuthi ngilidle ngizolidla kodwa ngivalwa ingqondo kuthiweni uwakaxaba phela wena ushwabade washwabadela inkomo yini eshwabadela inkomo yabo ukuthi just ukuthi ngingeze ukuyikhetha lento nginikezwa ukuthi python iye Yes. egwinya engagwinya inkomo so nawe isithakazelo sakho sikanjani and that knowledge enganginayo le engayishare ukuthi ngangitshela ukuthi umuntu umuthi mangumbheka ngibona ukuthi that reason ukuthi ungabi nenkinga nokudla lethambo lomlungu it's because ngibuka kuumuthi. And then verse 13 ngapha uJesu kumenzani kumzisa ubuhlungu kodwa kune oath phakathi so kufanele ke manje as a new covenant uzokwazi ukuphuma kule oath ngilidela kuyiphi ke manje encounter naye So sisofika sigcineni siswamona umbuzo lapho. Hayi ngise right ukuthi. Ugcina sisofika sisingasigcineni kwe episode yethu. Yo this. Siyabonga kakhulu. Yeah so ukuthi mase ku kanje kuxoxwa kanje ngibhizi ngiyabhala incwadi 2021
the Lord said I should write manje konke lokhu kwenzakalile because more detailed. Singayilindela nini? Hayi siyaphela. Oh, siyaphela usiphi ukubhala. Mfundisi wami bakuthola kanjani abantu? Yazi ngenxa yesikhathi sethu sizophenda futhi si mawubuya yiphi ufuna singene kuyona? Abaningi ngibona ngathi abazi ukuthi ngisindisiwe. Ukuthi abazi ukuthi ngiyithole kanjani insindiso mhlambe Singenekileyo. Okay. Because ngale Newcastle nje khona ngeke ngahlangana na abakhulumi ngento ezenziwa uNkulunkulu. Bakhuluma ukuthi yini engabasiza ngayo ngalo lahlobo. So kanti I think le platform for mina fanele kube into efanele ba benefit. Kungabe ngathi kuxoxwa nje ngami kodwa kuvela uJesu ukuthi wenzani mawusesimeni esikanje esifana nesami ungathi ay mina beyond salvation ukufuna njalo uJesu. Fundisipha ama socials wakho nenumber yakho kubantu abadinga ukuxhumana nawe. Right, i-cell number 073 yes 449 yes 7245. Yeah, WhatsApp. Oh, WhatsApp and calls. So, khona ke no Facebook. Yes. Sikhona eNewcastle. Siyakhonza lapho ke. Okay. Kuningi nje sikwenzayo siphezu kwalohlelo ke ukuthi uNkulunkulu akavula iplatform yokuthi abantu abafundiseke. Okay. Especially ngale ngakithi ke nje baningi abantu abahlushwa umoya wehluzi. Abanye kade ngabafundisi sengihlangana nabo sebefaka ubuhlalo. So I think correct lo. Ngizwami asibonge bazalwane bami siyabonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. Ngiyazi benemibuzo eminingi mhlawumbe kukhona eminye evelayo, you guys drop them like comment section. Yes, 2025 ngoMarch ngeyimhla ka29 sibonana lapha eThekwini Victoria Embankment. It's 139 or 135. I'm not sure of the address. Kodwa stay tuned lapha kuma social platforms wethu ama details aphelele. Sibonane khona. uNkulunkulu anibusise. See you on the next episode. God bless you.